Aniseza ukuza. Asizokwazi ukuza ngathi umuntu uyibone ngathi bayibuke kanjalo. Ngiyezwa nje ngikhofela igama. Kashezi ngiyaphila mama. Ngani? Hayi siyaphila mama, siyaphila nkosazana. Ngikhuluma nabantu. Oh, ukhuluma noMavundla mama. Uyisevile kanti inamba yami? Awu, manani. Yini la benizindoshaya? Esithi sonishaya. Ngingabafoni phela. Oh, hayi wenkosazana bekuyinkulumo nje yethu leyo siyintelela, hayi ukuthi ngoba ngempela. Angifuna ukutshela njengoba senikhombisa ukukhuluma ngale ndlela enikhuluma ngayo. Osisi bathi angikutshela ukuthi asizokwazi. Awu wazi ukufa yini ma aniseza ukuza? Asizokwazi ukuza ngathi umuntu uyibone ngathi bayibuke kanjalo. Kanti inhloso yethu yokuza kini bekuwukuthi nawe ugculiseke ngempela lesomnika kuye kuyinika amathemba esingawazi. Manje senihlela ukuthi anisezi. Yebo asizokwazi ukuthi phela sizoyifaka kondlavini nje. Mana-ke dlaba izosiza wena leyo noma izosiza mina noma izosiza odadewenu. Kumina izongisiza ngokubuka kwami. Angithi nawe uthulile ngesikhathi abafuni bekhuluma. Awu kodwa la bangithi ngiyayichaza lento ukuthi bekuwobhuti abakhulumayo, akusemina obekhuluma and futhi lolu daba lwedlulele kobhuti ngilinde phela nkosazana. Lolu daba lwedlulele kobhuti ngendlela efanayo nawe udaba lwethu lwadlulela ngayo kodadewenu. Manje yini kube sengazi ukuthi intsha lento yokuthi obhuti babe nokuphawula baba nakho ngodaba lwethu sobabili. Yabona ngoba uthi nje ayintsha ukhomba ukuthi njengoba bebekhuluma ngaleya ndlela bebewuwe ngokwami lokho nakho bawena. So kucacile-ke nawe kunolwazi futhi nje inonhlathi. Mana dlaba nginayo kodwa-ke lento ethu uthatha ngamawala ngoba kwakhona ekuqaleni nginayo. Hayi lalela mama, lalela nkosazana. Kimina nje ngicabanga ukuthi akuseyimina nje kuphela osumenzela lento yenzayo, baningi abazophatheka kabi. Kithina nje kithi kwatotisana bekukuhle kwakhona ukuthi uzonyathela nje egcekeni kungakhathalekile ukuthi uza ngokuhle noma uza ngokubi. Manje uma usuhoxa yonke le njabulo nalombhiyoze bese sinawo senze njani siyeke. Akade bengijabuliswa yini ngathi la ngiyachaza ukuthi into besizoyisho vele ukuthi iyona leyo ukuthi Mashezi. Anginayo inkinga yokuthi uphakanyelwe umoya uma kuwukuthi khona la mhlawumbe ngithi uma ngikhuluma bese kuba ukuthi uyanyatheleka kodwa izwe ungalenyusi. Uyezwani? Anginayo inkinga ungasho noma yini ofuna ukisho kumina kodwa ungaliphakamisa izwi. Angikuphiki futhi nokuphakama komoya. Ngithi mina kuwena nkosazana ngisacela uyibhekisise le yokuze ekhaya. Angingakaze vele ngikhathazeke kangako ngokuthi uzokwenzani. Kimina injabulo bekuyile yokuthi uzosibona. Yabo. So ngicela ukuphinde ngicele kazokufa awenzeli mina, awenzeli futhi nodadewenu. Empeleni lolu daba ngangingaliqalelanga abantu abaningi. Ngangingaliqalelanga obhuti, ngangingaliqalelanga osisi bakho. Ngangiliqalele mina nawe. Yingakho ngithi uma kuwukuthi ukungena kwabo kanti mhlawumbe kuyawuphazamisa umoya wakho, uyenzela mina mama. Ngiyacela. Uma ikhona indlela ukuthi angazi kodwa nje hayi. Uyazi bengifuna ukucelana mina mama, bengicela ukuthi mhlawumbe ungivumele ngufonele namhlanje ngo9 ngale ndlela umuntu wayenze ngayo nasekuqaleni. Uphinde ufake TikTok. Ufake TikTok? Uphinde ufake TikTok njengoba wenzile nasekuqaleni. Phela dlaba ngicela ukuphinde ngiyicacise lento ka social media. Mina kuwe ngangicabanga ukuthi vele kuzokubonisa ukuthi ngikuthanda kangakanani ukuthi ngutshele kuzizwe lonke ukuthi ngiyakuthanda. Leyo nto futhi yayiveza ngokusobala ukuthi angizenyezi ngothando lwakho. Nezethembiso engizenza kuwena kancane-ke mama, kancane ungadini. Nawe nje lapha uyazi into yenzile. Bengibekwa yini mina la kukhona?
Iyiphi ividiyo sisi ngathi usundawo zonke. Yami ngihambe nodadewethu siyile eSuncoast. Wangihamba omuhle thatha-ke wena engathi uhlamba ndawonye manje. Hayi ungayikali wedlaba. Enye into mhlawumbe engifisa ukuyicela njengoba ngangishilo nasekuqaleni, angifisi mina lokhu siphikisana manje. Ngicabanga ukuthi isigaba sokuncancana kwami nawe sesedlule ekutheni solokhu sishikilisana ngamagama. Isicelo sami sisodwa nje mama, ngithi mina njengoba uthando lwakho ngangilubekela umphakathi wonke wazi, ingenxa yakho ukuthi ngenzela ukuthi nanoma kuthiwa ngiqamba amanga umphakathi ungikhumbuze ukuthi ngangenza izethembiso ezukuthi leyo nto iyodwa bekufuneka ngabe iyakubonisa ukuthi ngiqiniseke kangakanani uma ngabe ngithi ngiyakuthanda. Ezinye zezizathu lezo bekufuneka ngabe angilokhu ngisho into eningi ukuthi ubone ngiyakuthanda. Namanje ngithi kuwena ngicela uvume ukuthi ngo-9 ebusuku namhlanje siliqedele lolu daba. Mhlawumbe singaze sigcine siphuma nanosuku lokuthi ekhaya nizofika, uma nizofika nini. Ilokho engikucelayo. Yeah, but leka TikTok ingalokhu ikwethusa. Mawuthi iyenzeka, mayingenzeki futhi ayenzeki. Kodwa iqiniso lithi engakukhuluma kuwe ekuqaleni mama ngisamile namanje kukhona. Uma kuwukuthi ngandlela thize obhuti mhlambe bayayona into yethu, ngiyacela nkosazana ukuthi kubhekane thina sobabili manje. Uma kwenzekile sakhuluma phakathi kwabantu ngo-9, ngiyaphinda ngiyacela ungaliphakamisi izwi mama. Siyabonga. Intombazane mina